Makoti, njengoba usufikile ke la ekhaya, uyazi ukuthi yena indoda iyathotshelwa, iyanakekelwa, iyabekezelelwa futhi makoti. Uyabekezela uhambi bese kubheda mekushisa uyibamba ishisa makoti. Akiwa ndawo nje musungenile nje umsebenzi wakho njengomakoti Mam Depana. Yebo. Yima nje. Musukutshela ingane into engekho. Wena uyabekezela? Ngiyabekezela nakho ngisahleli nje baba. Kanjani ngoba wena wathi awuyithanda isihluthu sami ngayogunda isiphumulo ya ngenxa yakho. Kodwa manje utshela ingane into engekho ayibekezela. Ufuna le ngane bomabuye emendweni? Ngithini ke nondaba? Ngane yami lalela. Lokho okunye akushilo kukahle. Kodwa lokho agcine ngakho khohle. Kungenjalo zoba umabuye emendweni. Ingalambi indoda wemakoti. Akangalambi ubaba, angalambi eswini, angalambi ngayo yonke indlela. Nakho ke. Uyabona kushayile ke. Mama man. Hayi kulungile ke mntana sungakhuleka nje isekhaya la ekhaya. Yeah. Hey, ngeke phela uma ngimthanda kakhulu. Hayi konke. Abazali ababadlisa abantwana. Wangizala phela uma. Kodwa wengakuzalela ukuthi ucontrol, wekuzalela ukuthi uphile impilo yakho. Beside ukuthi ke uma phela wangizala kukho konke nakukhuluma konke kodwa uma kumina. So uma wakhe ephinde ethi khona munye asembonile akuthandela nohambo yomkhokhela. Msakazi usho ukuthi ke phela uma singabonisana naye ngoba ngimthanda kakhulu uma into ayishoyo ngiyayilandela. Ngokukhulu ukuthobeka. Ngisho umfundisi enihlanganisa ukuthi nohlukaniswa ukufa. Gula eseyinhlungwini ngimondle ngimthande ngingabheke eceleni okushiwa umfundisi kodwa kwajika kwashabalala ngamlibala ngabuyela engodosini yami la angase ngimshiye endlini hambe ngiyolala phesheya khona kaMamkhize lapho kwingodosi lwehla kakhulu uthando sesishadile naye uMakheso Kwangabe kusafana. Yeah. Ngisho ingane naye uBhekumuzi angimthanda naye waphela kumthanda ngoba wayintandokazi nayo. Hawu. Wena mawusathanda nina nengane asayithanda? Into zasemhlabeni senze. Iqola lika baba straight. Alright indaba kaShana kaMenzi apho zomlaza ngameva nenabendlonhle noPhapha ekhanda sibingelela kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika kanza kwethu uhlelo lolubizwa ukuthi wabuyela emendweni sifuna ukuthola nje impendulo kulabo sebegcobhozile emendweni babuye sizoza ukuthi babuyeleni ukuze nezingane lezi ezifuna ukuya khona zazi ukuthi kwenzakalani lapha igama lami King Sichaka ngokaloqa sibingelele kubona bonke abalandeli abasubscriber abala ekhaya bakhomenta inhlelo yodwa kanza ukuthi ngayiyeki ingabi nomono lokhu ciphizile tshela umngane wakho aciphize ni like and comment kuqhubeka sibingelele kodwa isihambe lisethu sawubona ma yebo ninjani sekhona njani na siyaphila nathi ngane yakwethu ubani ma igama lami uNcamsile wakakheso Ncamisile Kheso yebo wabuyelani ma emendweni ngihlangane nokhwenyana wami sihlangana eGoli eSoweto wayesesitike asize la eThekwini seza eThekwini sesishadile sinathebe sino 10 years isishadile uma ngifika umamezala ebengangifuni ebengangithanda imake nishada nodwa ngale ngasese wathunyelwa nje abakhongi kwenziwa kahle zonke izinto naye wayazi ukuthi umamezala akakwazanga ukungimukela kwaseqaleni kodwa ngenxa yokuthi uSibiya wayengithanda waqhubeka okay yeah qhubeka ke manje ngizodaba uma sesinaye kumamezala ke wathi umamezala wayishilo wathi akangithandi ebethanda intombazane yakaMkhize ekhulele endaweni mina ngoba ngisuke elokushini ikhaya lakhe ngeke livuswe umuntu waselokushini ikhaya lakhe kumele livuswe umuntu okhulele endaweni emakhaya yebo okay uMamkhize lo wayekade eganene nobaba mina ebengingokuqala uMamkhize uthando umamezala
Oh, hayi ukuthi ubevele umakoti kababa. Hhayi ukuthi ebevele umakoti kababa. Okay, wena ufike nje umakoti oqala kanti uma ukhona ambonayo endaweni ofanele indodana yakhe. Yebo, kumele eshade yena kanti ubaba useyikhethele yena. Kodwa-ke umama wayesethi umama-ke yena umuzi wakhe ngeke uvuswe uyintombazane yasemadolobheni. Dolobheni. Okay, sichazele ngegigaba negameka zazenzeka ngoba phela umuntu obukayo laphana uzoyibuza ukuthi yini evimba ukuthi mase nihlangane nomkhonyana ubone ukuthi akwenzeki lokho kwakho nomamezala nikhethe kwakhe eceleni niphile nodwa nimiyeke uma aqhubeke nomuzi wakhe. Yini le yayenzeka lapha eyaze akwenza impela wathi hayi ngiyaphuma mina la. Isizathu sami ngiye ngaqala ngabekezela washo ukuthi ubaba uSibiya uyamthanda uma wakhe ngeke aze akwazi ukuhlukana naye. Oh. Shuthi uma emthanda wabona ukuthi kungcono akakhethe naye futhi uma wakhe bonke bebengangithandi bethi intombazane yasemadolobheni ngeke izikwazi ukushadela la. Ngamanye amazwi ubaba wakwakho ezikhalweni zakho bengakuzwa uzuba uma wakhe kakhulu. Ebeza uma wakhe kakhulu. Nami ngithe ukubekezela ngabekezela ngithe ngibona ngathi hayi kungcono-ke ake ngivele ngibuyele ekhaya ngiyeke lo mshado ngoba ngempela impilo yami yonke ngihleli nomuntu engimbonayo ukuthi udidekile kwasekhanda lakhe. Ayithini amazwi umamesa lakho esikhathi kwamukela ufike ekhaya. Wakhuluma nawe noma nje? Akavumanga ngisho ukuze ekhulume nami umamezala. Kwaseqaleni? Kwaseqaleni eqala ukungibona wathi nje intombazane yasemadolobheni akayithandi. Hawu. Yeheni. Mana-ke uyasho ukuthi nihlangane eGoli ubabezwe ngomsebenzi nathandana nagcina selinganana. Usitele ngeinsuku ezimnandi man ekuthandaneni kwenu yini le yakwenza wabona ukuthi hayi leli jongo ngiyalithatha leli lizocamela la esifubeni ngunaphakade yini? Hayi besithandana kumnandi kwakukuhle nje nami ngangiyimisela ukuthi njengoba esethu sezongenza unkosikazi wakhe ngangijabulile ngangazi ukuthi emva kwesikhathi akungeke kusaba njengoba thina besifisa. Kwahamba-ke ngabona ukuthi ayi ngathi mina esengiyehluleka ngoba manje lo muntu ukhetha uma wakhe kakhulu. Uma wakhe uyamkhethela. Kwahamba-ke ngavakasha ngahamba ngaye emakhaya khona emzini kwaSibiya. NoSibiya waphinde wangijikela. Uthe uma esengijikela uSibiya wagcina esethandana nenye intombazane-ke le yakamkhizi eyayifuna umamezala. Sengisala ngedwa endlini shuthi mina sebengihlanganyela bonke laba bantu. Bonke-ke ngase ngiyabona ukuthi angiwushiya umendo. Ashiya kanjani? Okay. Ngiyafuna ngiyayizwa le. Kodwa ngiyayidinga leya yakho naye nihlangana ukuthi yini yakwenza wathi wena no lo muntu lo ngingakwazi ukushada naye. Iziphi izinto oyibuka ezazimenza abe indoda ngempela kuwena engakabi khona kuma wakhe miye kuma wakhe sengikuzwile kwama wakhe nina nobabili nje? Ngambona shuthi ngambona ngamthanda ngambona ukuthi hayi uyilo muntu engimdingayo uyile ndoda le ngibonayo ukuthi ngiyayidinga empilweni. Yes. Uyena muntu esiyochitha impilo yethu sizihlukane sokufa. Ikhona engakubuka lokho ngamthanda. Alright, ama-families asuke khona nishada. Akuphi-ke manje njengoba kunenkinga nje kwakhuluma neyakho yaphendula yathini ukulungisa lolo daba? Ngakhuluma abasekhaya bavumelene nokuthi ayi ngoba impilo le. Ungagcina mhlawumbe ulahlekelwe ukuphila. Yeah. Ngenxa yomshado ongasafuneki kuwona. Ngoba njengoba bethi abakuthandi uzogcina ulahlekelwa ukuphila kwakho. Basemzini-ke vele akekho engikhuluma naye ngoba abangamukeliki nje abangimukelanga kusukela kwaseqaleni. Sure. Mangamukelanga ngase ngishintshelwa na uyena uSibiyakhe. Esengishiya kanjalo kwesengizwa kuthula la kumamkhizi. Yo. Okay. Siyafisa ukuthi ubaba sibe naye la sikhulume sonke sibone ukuthi lento akukho nesingakuthola ongaba isixazululo. But last question. Wena mango kwakho samthanda uSibiya? uSibiya ngangimthanda.
Angazi noma kusangalunga yini kodwa ngangimthandile. Awumthandile. Ngangimthandile uSibiya. Maye ngashintsha beyindoda ethi ngizokunaka ngizwe izimvo zakho njengonkosikazi wami sengabuyela kuye. Ngisangabuyela uma engathi ushintsho kwangempela ukuthi ngoba ngeke ngazi noma ngabe useshintsho kwangempela yini manje ngoba sekukuninga asekwenzile. Ngiyakuzwa ma. Alright, nganza kwethu indaba zabantu ayipheli thina ukuthi nje ukuyinquma amakhanda sishedikiza sizobona mase behlangane bonke ukuthi siyakuthola nokuphelela ngoba kwamanje sazama ukuthola lapha nalapha siyacosha siyahlanganisa. Kodwa uhambe nathi ke siye lapha kuMamdebha siyothola ukuthi ithini into yakhona mase iphelele esayidini likaSotobe. Ukuphinde kubingelele ngikwamukele mbukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu oluthi wabuyelani emendweni with myself uMlangeni uMagasela njengenhloko kuKingi ufike wenza lokho akujwayelekile. Mina bese ngiyalandela ke phela yabo ngizama ukuzosiza because I'm a help akiri. Anyways asingasimosha isikhathi ngicela ukubingelela ubaba lo seduze kwethu bese ngiyamcela futhi naye ukuthi akubingelele mbukeli azisho ukuthi uba owakaba uqhamukaphi. Sabona unjani? Yebo ngiyaphila Ntombi. Yebo. Umduduzi wakaSibiya. Yebo. Ngizalwa le Matubatuba kaSomkhele. Aw, okay. Beautiful. Kunodaba la lubekakayo elithinta wena Sotobe ngonkosikazi wakho kuthiwa kwaganelo kunomama lo kade ekhona emagcekeni kodwa ngathi akasekho kuyiqiniso lokho. Yebo kuyiqiniso Makheso. Ukeshwa yini umama usumlandile sesemagcekeni Sotobe waphunyuka yini thuphunyuka inyama emlomeni iqatha emlomeni. Hey izinto ziyajika emhlabeni nkosazana. Kodwa kwakumnandi eGoli. Sihlangana naye izinto zayihamba kahle eGoli. Sithandana naye nje sadonsa iminyaka emihlanu. Sasothola nomfana ubheka imuzi. Beautiful. Ngaze ngithi hayi angimthathe ngisheshe ukuthi ayobheka umuzi ekhaya lokubheka umuzi wami umfana lo wasemtholile eGoli. Okay. Yeah. So wasehamba kanjani ke ekhaya isekwenzakalani lesi ngixoxe egcekeni? Usho ukuthi khona lana okwaphambana khona uma ngoba ubaba vela akasekho konke intambo seyiphethe umama ekhaya. Okay. Ngathatha isinqumo sokuthi ke ngothando lolumnandi lifudumele uMakheswa ngakhetha ukuthi angilobole yena ngikhiphe inkomo ngishade yena ngaphandle ukuthi ke uma kube uyena engimtshelayo ukuthi ke nange ngimthathayo kwaba isinqumo sami njengendoda. Okay. So kusho ukuthi bangazwana noma ekhaya. Umama wangakuthanda lokho ngoba ngathi mangithi ke sengiyamthatha umakoti wacabanga ukuthi ngithatha ingodosi ngoba wakhona ingodosi vele yasivele ifike ekhaya lapha ipheke mangiphuma eGoli ifike ilale ekhaya kodwa singakashadi nayo iwasha yenze yonke into ekhaya lapha yayisithandwa kakhulu eseyinika ukuthi iyona izoba umakoti ekhaya. Wasuyashintsha ke wena. Ngase ngishintsha mina ngithi hayi uMakheswa ohamba phambili Yeah. engimtholelena eGoli. Ayi. Yazini asingageqa amagoli ake sizame ukuthi simsondeze uMakheswa ngoba ukhona. Sike sihlale naye sibuke ukuthi lo daba leni ngempela ngelisalungiseka yini. Yabo wena usayimisela ukuthi mhlawumbe kube khona okulungayo noma hayi ngenxa ukuthi abazwani nomzali ngoba ngibona ngathi uma ngokuzwa kwami nakhona kuthiwa ngathi methi megxe kuMakheswa kube ukuthi uyameseka uma njengomzali wakho sesele yedwa. Ukusho ukuthi abantu bazenza izinto uma usekhaya omama bayikhethela bona kungabi ithini imvamisa esikhethelayo uma uthi ayikhethela acindezela ngendlela yonke ukuthi ke uzwe yena kugcine kube uyena ozwakalayo kunalo umakoti wakho. Hayi inzimba Sotobe lolu daba lakho asimsondeze uMakheswa ezweni lapha uhamba nobabuluqa uNondaba. Sohlala ke soba u4 silidiscuss lo daba sibone ukuthi siyaphambili noma kwenzakalani noma sabachitha amanzi. Yebo nkosazana. Ngiyabonga. Mbukelo weBlack Life nje bese chazile kuSotobe udaba lakhe bafethu ukuthi yena isimo sime kanjena kodwa yena ngokumbuka kwami nangumlalela kwami now I'm sure ungakutnessa lokho. Usamthanda uMakheswa.
uyamdinga futhi. Kodwa-ke isimo samzali noMakhesi ukuthi solungiseka kanjani, bazali musanikhethela abantu, asameni sobalanda sibuye sihlale nabo la, sizwe ukuthi kuhamba kanjani. Sasiphinde sabuya-ke ohlelweni lakho olubizwa ngokuthi wabuyelana emendweni isigaba sethu sesithathu njengoba sixoxa nje sesaxoxa ngokuhlukana sesibuyile-ke manje sizozama ukuhlanganisa ukuthi kuyahlangana yini kulokhu ngoba izinto zibukhona King Sicaka lo ngwakaloqa mlangeni Yebo baba, okahle ngikahle phela. wathi phela yini Hayi ngeke ngisagqilazekile. La sibuya khona. inkinga yiningi Hayi. Akuzona ngisho zomndeni angaze ezekhantri lesi. inkinga zekhanda Bethu la embukelo weBlack Live TV ngiphinde ngibingelele ngikwamukele nami ohlelweni lwethu elisuthandayo. Hawe majesi angazi King. wabuyelana emendweni Wabuyela why ngenzelani manje lento eyenzakalayo? ubizi Ngenzani? inkinga zikubambi Ngiyakwamukela mbukelo weBlack Live TV ohlelweni lethu esilithandayo lithi wabuyelana emendweni. Njengoba seshile uKing Sicaka wakwaluqa mina ngimbiza ngonondaba ukuthi akahambe yedwa kulolu hlelo sibambisene nje impela sifuna ukwazi ukuthi abantu ngempela baphumelani sebengenile ngoba phela abaningi bayathanda ukungena manje laba abaphumayo baphumelani ukuze nawe mhlawumbe ukuthi ufuna ukuyongena usheshe uyigade lezi ama red flag wanake ungabuyi usungaphakathi bafethu I don't think ukuthi kumnandi ubuyisa uphakathi. kumnandanga Kumnandanga. sanibonana Yebo. niyaphila Siyaphila. kulokhu nje ngibingelele nobabili ngizwe nje ukuthi imvunge ithina ngibingelela ubaba ngoba ngaze ngimbone njani baba Sikhona ndoda. sikhona ubani baba Ngumduduzwa kaSibiya le madubaduba kaSomkhele. mkhaya Yebo. kwasomkhele Yebo. hayi awona kwasomkhele bafala bakithi ngamane niyeka hayi ukubuya yebo kodwa ukubuya cha simileke nje lapha simngento alright sotobe kunomala seduze kodwa ke akeke imdedele ma sephinde siyabonana Yebo. usase right Yebo ngiyaphila. hayi sacela kuba uwodalulela ubaba ukuthi yini le yaxosha emendweni waxova yini moya wakho wazi wathi ngiyamshiya lo baba Angiphinde nginibingelele. Ngaphoxeka kakhulu yeah ngoba ngesikhathi sihlangana ngangazi ukuthi sizohlukaniswa uma wakhe. Manje ngaphoxeka kakhulu izinto ezenzeke engangayilindele. Okunye ngaphoxwa na ukuthi naye wayesegcinene sejikela mina. Ikhona ke lokho kwaze kwenza ukuthi ngithathe inqumo zokuthi ngibuyele emuva. baba Sotobe la umama echaza udaba lakhe uthi nahlangana nithandana eGoli lawa uthole ngakhona umsebenzi nebala ke wamthatha wamenza umakoti mayifike ebaleni ekhaya ke kwenu umama ozala wena akangamamukela akangamthanda wayemngela ukuthi akayekho umakoti ongathalwe lokishini wayemngalelo kukhona intokazi nje yakagcwabe yasendaweni ethiwa ubeyithanda kakhulu akuyiyona becabanga ukuthi izoba umakoti wakho umama ke la kumphatha kakhulu kabuhlungu ilokho ukuthi kuzona zonke legameko kwazi umseke usesayidini kama futhi umjikele njengoba besho nje uphoxekile umjikele indlela ade uyiyona phambili ngicela ngaseyona sengifisa ukuzwa ke kubaba ukuthi liqiniso linalokho ukuthi kukhona into enjalo Ngibingelela abalaleli. uMakheswa naye angeke ngiphike ngoba ngamthatha khona eGoli usho ukuthi yayikhona ingodosi yami uMamkhize yayithandwa uma kakhulu indaba yasuka lapho ngoba nami uma ngimthanda kakhulu wase lusala uthando ngakuyena uMamkhize ngokuthi ke wayevele umuntu waseGoli eyisilokishi kanti wayethanda kakhulu lo wasekhaya olimayo wenza zonke izinto ngoba mangibuyile ekhaya wayeba khona ingodosi le umama wayithanda kakhulu. mana baba ungakahamba ngibhalansisa la uMakhesi uzwakale engathi lo muntu akhuluma ngaye akusiyena umuntu abemazi phambilini wena usuke wayosebenza unengodosi wangamtshela yena ukuthi unengodosi Yeba ngimtshelanga. ushatelwa uye nje kuyimfihlo yakho ukuthi ube ingodosi lo sisi Yebo angimtshelanga uMakheswa ukuthi nginengodosi ekhaya ngamfihlela kodwa ngothando
laze lawela kulena ukuthi athole umshado ngoba wayesengizalele nomfana ubheka umuzi. Okay. So ke baba wami kulezi zinto zokuthi uma wakho akamthanda. Ake sizwe izathu zakho zokumenza umakoti. Iyeka kwendodana ngokothando lwakho kuyena ngoba uthi uthando lawela kuyena. Lwase lokuphi uthando kumvikela noma mhlawumbe ukwenza isiqiniseko sokuthi uma wakho uma im-attack uba sesayidini lakhe njengomkhonyana wakhe. Usho ukuthi ziyenzeka izinto ngoba walwa kakhulu umama elusana naye kangokuba nje ngisho imali ngangimnikeza imali yomholo ngisegoli ihlala kuyena uMakhezo kodwa zashintsha inkomishi imali senginikeza umama ecela imali ngithi ukhona uma cela kuyena emngitshela emehlweni ethi akayifuni izigebengu into zasegoli lapha eMgelemba angishade nangu uMamkhize lona ingodusi kanti uthando laligubha amagagasi okulona olwakhe uMakhezo. Kuma wakho wedwa baba. Yebo ngedwa. Oh umama's boy. Angani uyasho umuntu omdathu umama's boy. Wayengithanda kakhulu nje umama yonke into ngilalela yena yonke into ngoba ubaba wayengasekho yonke into ayishoyo ngangiyenza. Benjani. Yeah. Ngokwakho baba mhlawumbe before sidlule. Umakoti wakho ilungelana nalo kuwe njengendoda yakhe liphi? Maningi malungelo akhona umakoti wakho ngoba uma ufasa ifindo ngisho umfundisi enihlanganisa ukuthi nohlukaniswa ukufa. Gula eseyinhlungwini ngimondle ngimthande ngingabheka eceleni okushiwa umfundisi kodwa kwajika kwashabalala ngamlibala ngabuyela engodosini yami la angase ngimshiye endlini hambe ngiyolala phesheya khona kaMamkhize lapho kwingodosi lwehla kakhulu uthando sesishadile naye uMakhezo Kwangabe kusafana. yeah ngisho ingane naye ubheka umuzi angimthanda naye waphela kumthanda ngoba wayintandokazi nayo. Hawu wena manje usathanda nina nengane usayithanda? Into zasemhlabeni Iqola lika baba straight. Mlangeni ake ngizwe ngakuwe. Mina ngiyayibuza ukuthi uMamkhize bemthanda yini ubaba nje wayethanda uMakhezo noma wayemthandiswa ukuthi uma wakhe uyamthanda kanti uma wakhe vele usenhlizweni yakhe. I don't think ukuthi uphila einqumeni zakho baba kodwa usaphila einqumeni likamzali. Yebo. Akaka ubudoda lokho kunye kodwa lokho kufanele kube ubudoda kukhona akwenzekanga ngoba phela awukwazi ukuthi usukhulile manje age yakho ukuthi ungezwa ngoma uma wayekhetheliwe yini usuyijuzelile okay vela ulenza ngeqiniso ukuthi ube nengoduso bese uyayishiya ingoduso bese uyahamba uthatha umunye umuntu umshade kwakhona lokho wawenza ubuhlungu kuye noMamkhize engenzanga lutho and lokho kwase kwenza ukuthi umzali acabanga ukuthi usisi khona kwenzile ukuze uMamkhize angathandwa kanti cha ubaba nje wathatheke bona uMakhwele eGoli kwase kwahlangahlangana ke konke ke kwase kuphuma lesijubhulu pa esikhona ekuthenini akasazazi ubaba njengendoda uthi uthanda uMamkhize uthanda uMakhwele uthanda uma kahle kahle bawu3 abantwana nabo empilweni yakhe so laba bazohambisana noma obvious bazowina njengoba sekuze kwaluza ngisho indodana yakhe iyacabanga ukuthi umuphi nje umzali ongathi useyithanda ingane yakhe lesa because of umzali wakhe. Shuthi ngamafuphi ubaba kulezi zonke lezi nqumo uMamkhize naye wamthandiswa ukuthi uma uyamthanda akamthandanga ngenxa ukuthi uthandwa uye Umuntu athandwa uyena nje umuntu athandwa uyena ilo wamthele egoli lokuthiwa ngafunwa uma shuthi sinquba senza sabasisodwa empilweni uthanda uMakhwele wasiyahluleka ukuthi akwenze uthando lakhe ngoba uma uyena umuntu amthanda ukudlula wonke umuntu emhlabeni. Yabona kuyingozi ukuhlala ekhaya ube mdala. Yeah. Uyafuneka ubuye uphume nje. Futhi ngathi ungaphuma usamncane. Ngoba ubaba uyakwazi ukuthi inqumo mayengaphandle. Mayisekhazi yamhlula.
Awuboni kodwa wena baba Sotoba ukuthi khona la ekuhambe kupimbe khona njengendoda phela umsebenzi wakho lo ukuthi noma uma ngabe umthanda kangakanani kodwa akakwazi ukuphilela impilo yakho. Yeah. Hey, ngeke phela uma ngimthanda kakhulu. Hayi. Ukho konke. Abazali ababadlisa abantwana. Wangizala phela uma. Kodwa wengakuzalela ukuthi control, wekuzalela ukuthi uphile impilo yakho. Beside ukuthi ke uma phela wangizala kukho konke nakukhuluma konke kodwa uma kumina. So uma wakhe mephinde ethi khona munye asembonile akuthandela nohambo yomkhokhela. Msakazi usho ukuthi ke phela uma singabonisana naye ngoba ngimthanda kakhulu uma into ayishoyo ngiyayilandela. Ngokukhulu ukuthobeka ngiyakuzwa ukuthi kusho ukuthi umani yakwazi ukubonisana. Kusho ukuthi kulokhu decideile wena ukuthi ningabonisani kukona ngoba mhlawumbe nawe ungasamthanda umakwethu. Exactly. Hey, usho ukuthi wajika nje ngomshado izinto zabheka phezulu ngoba wayithi ungidlisile futhi wayikhala ngayo ukuthi uMakheswa khona ngidlise ngakho yini ngimthande kangaka. Nawe ke Makheswa wangasamdlisa ke usuzwile ukuthi kuyadliswana. Okay, so dlala kancane. Uyakutshela phela iThiphu uMamezala ukuthi kuyadliswana for the fact ukuthi uyena oyimentshela kusho ukuthi phaphama umdlisile usuyabona manje la kuphunyuka iqatha hamba ufuna isibambelelo. Nanokuthi baba yazi lento uma ukhuluma ngathi uxoxa imovie. Loqala isikhuluma nje ngathi imovie ngathi enjoy lento. Akayona iphathi yayo yena. Ngathi useceleni lasikhuluma nomunye umuntu nje useceleni. Ongahlangene. Alright ngayo yonke lento. Khona umuntu omshadile wamnika amathemba ukuthi unomuzi unendoda ubaba wengane yakhe sekufanele manje abe stranded ngenxa ukuthi wena ukwazi ukuthathela izinqumo zakho. Izinqumo zakho uyadecidelwa. Akubona futhi ungahloniphi ukutshela uma ukuthi njengamanje sisandwa sami ngiyakuthanda ma wami kodwa sengikhulile angikwazi ukwenza izinto ngendlela yakho nalokho futhi ikinga singakubalekeli ukuthi vele uSotoba khona la ngenzanga khona kahle umzali unalo ilungelo ukuthi ambonise ukuthi akwazi ukudlala ngengane yabantu more especially le yaka Mamkhize ngoba uMamkhize ngoba uhlala khona endaweni angithi usho njalo Sotoba so udlala ngengane yabantu ishiye la usuye egoli usubuya nomunye umuntu kodwa futhi akumnikeza iright ukuthi amdecidele sengabe yena uSotoba kube indoda ngempela eqinile ukuthi abakhulumi Makheswa Mamkhize ngicabanga ukuthi ngoba ngiyamthanda uSibani ngiyakuthanda futhi nonke nihlukile njobe shuma ukuthi wena esigoli ipantsula namanje siyakubona uqoqa isiqoko the other one uyifakela iphinifa njengoMagasela mefuna ukuthothumela njengoMagasela mefuna ukuthothumela uyabuka nawe uqhathanisa usokhe mhlawumbe uyidinga zonke lezi zinto indaba ungabe indoda uhlale phansi kahle uyidiscuss nabantu bakho usebenzisa ubusoka bakho ukuze ube nabo bawu2 ngaphandle ukuthi ixatshwane lo munye umakhela umuzi wakhe lo munye ahlale nomango wavela isithandwa sikamama but lo yoqala nginayo into ukuthi naye wayekhethela. Hayi wayekhethela uSotoba wakhethela lo uMamkhize bakhethela. Hayi ngimthanda nje egoli ngaze lo waseThekwini lo ngasekhaya. Hayi wathandwa umanje wayefika ngokudlala nje ngokuzona. Exactly my point. Akuyona ke intombi yakho le yamale. Akuyena nje umuntu wakho lo mfethu mbuyisele kuma umthathe ahlale lapha noma uhambe noMakheswa wakho nihlalele kwakho ningani umthande futhi uma lo mndeni wakho uyawuthanda nje umana uyafika akathandane nabo phela uma wena uthatha wakho uma wayengavela bathandane nabo yena wayefika nje azopheka naye uMamkhize lana enze konke ahambe otheza ahambe okha amanzi alime uhlelo neSoweto engakwenzi uMakheswa inhliziyo kwazi wangena kakhulu baze bathandana kakhulu ngoba lona uyisilungu le egoli akakwazi ukutheza akakwazi ukulima akakwazi ukukha mana ke baba ikhona into enanamfundisa yona wathi akafuna ukuyazi uyafundiswa ngithi umuntu yabona mangisuka ngifuna ukulamanisa ngivela ngiyothatha intombi yomXhosa lapha ngizoyifundisa into ize la kwaZulu mayiza kaZulu kufathi mina njengomuntu oyilandeli kube responsibility yami ukumchaza laqala kwenzakalani nayo into edinga nayo into ikhona into okwamfundisa yona okaMakheswa lo yamehlula. Angithi intombi endaweni ziyafundisana ukutheza ukulima ukhamanzi zayi zithi akabe ufuna amadoda egoli ashiye mina nangu uMamkhize wendawo ingodosi eyaziwayo babemchiliza nje konke manje engeke indoda ayifundisi
ufundiswa izona intombi lezi zendawo. Okay. wachilizeka naye Wachilizeka wagcina sangasenje engaseyiqaqa nje enuka engafunwa umuntu endaweni. Kodwa amakhesi urelaxile yazi. Isakuphethe kabi lento noma sewadlula so right man ubusuxoxa. Sanibonani futhi Awu, ngibingelele. Sengakudlulisa ngayitshela ukuthi kwaphela. Ngamukela kahle kahle. Ngakuvuma ngase ngibonukela. Ingakho ningibone sengipholile. Sengimukelile. Akukho kunye engakulindela ngase sayidini la kaSibiya mhlawumbe ongabe sekungathi mhlawumbe kusa khona lokho ingakho ngipholiswe ikhona lokho ukuthi hayi Ayishintshe lento. ngeke izilungele kuze kufa abantu koze kufa abantu Kodwa abasakazi niyabona nani usegqoka ngisho iblue usekhona jola naye ngale. Awukho Sengezwa kahle ngoba awukho babusibili. lalingaqoka ibhlukwe ekhaya nje. Awukho babusibili. Eshade nje watshela ibhlukwe aliqokwa. Eh. Nje umbone usaligqokile nje manje ukuthi ke usewaphuma kumina ngoba watshela ukuthi ibhlukwe aliqokwa kaSibiya. phela nje wena usuhleli nomani noma Mkhize manje ukungaligqoki ibhulu akahloniphe wena ungamhloniphi Usengalokho eshuka ungamprotect njengendoda kufanele uqhubeka impilo Kodwa mbuzeni phela ukuthi intsheba kanayo yena hlekisana nayo na. Hayi, ufuna ukwazi sufuna iclosure sizela wena Usile babusibili. Asambe ngani zakwethu. Babusibili nje usidlala ngathi. Hayi, aqhubeka noma wakho lo kuyalelayo Mama Mkhize uyekela usisayigqokela ibhluke Hayi naye akabe khona imibuzo phela ukuthi buzana intsheba ukuthi uba igama. Cha, jola Ufuna wona ukuyenzani? umuntu wakho. Sengizwile phela ngoba abantu basemtuba mina ngibathembi ngezwe kahle ukuthi Mkhaya. usemtuba Hayi, angiphoxa into mkhaya. nje mtuba nje ngiyayisaba kwami Sengimncoma ngako mkhaya. ibhuluka lingene ekhaya. kusho usenayo umuntu Ukhona. kodwa ke awuthi ngiyibuzela mina khona umuntu osumbonile angifuni ukunikhohlisa nje kumele ngilikhuluma iqiniso kahle usuhappy sengikhululekile yeah ngenxa nangendlela enze ngayo ngiyacabanga ukuthi nizwe yonke into ebeyisho ukuthi mina nje nayayo so umuntu obaleke usumuve on kakhulu mawayo hayi ngempela nami ngcono ngeke. kube kuthiwa wayiqale kuma wakhe ngabe mhlambe kwabangcono hayi nami ngeke hayi So wena usumuve wa. mfana kama yebo hayi umfana kama Uthini uthi yena? ngoba Uthi akasathandi semuvile ngisho on. ingane Hayi makhesi uyedlula le vela ekushuya hehe. Makhesi usuyathandana na. sengiyathandana Oh. yebo ngoba vele ingane yami ayisenababa usuyifunela umunye ubaba sengizama indlela ukuthi siqhubeke siphile ithole umunye ubaba ozoyithanda Asambe ungazofuna oba. Kanza kwethu sibonga kakhulu ukusithamela uthi lihlelo nihleli nathi bekumnandi kakhulu sithemba ukuthi nani nizokhomenta nizo. Asazi ke noma isekhona lento ukuthi ube nje mhlawumbe nawe une-experience awushare lapha izazi ucomment siza ukuthi it's either boyfriend yakho noma kungasena umkhonyana wakho ombonayo ukuthi waze wamiyeka i-ex yakho yayini awusixoxele ukuthi kwenzakalani kwena. njobe seshilo nje uking ngicabanga ukuthi asivele sihambe bafethu kodwa hayi ngithule ngiyabuka emtuba Akasomkhele lapha. Baba yini? Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho, sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy